Ya ungakhohlwa ukuthi asikho isikhathi esingafiki. Ukhumbule ukuthi lesikhathi okusona manje wakwalahla ithemba uyitshethe asisoze safika empilweni. Uma wake wafika kulesikhathi okusona, khumbula ukuthi usangafika nakulesikhathi osilindele. Ngamanye amazwi usangafika kule mpilo oyifunayo. Kule mpilo kuyona manje ongayitshela ukuthi uyofika kuyona manje. Ngamanye amazwi asikho isikhathi esingafiki. Sonke isikhathi siyafika, but sidinga abantu abanokubekezela, sidinga abantu abanokubambelela isikhathi, kodwa sona siyafika. Ungakhohlwa ukuthi mhlawumbe usesikhathini esibi manje, ungayitsheli ngeke uzodlula kuleso sikhathi ngoba sikho isikhathi esingafiki. Khumbula ukuthi sake saba khona isikhathi esihle empilweni yakho, sisangabuya leso sikhathi esihle empilweni yakho sesiphindiwe, ngoba sikho isikhathi esingafiki. Alukho usuku olungafiki, akukho indawo la ingafiki khona imvula. Kungenzeka imvula ingaba ngaleli inganetha ngale kamakhelwane, kodwa nakumina iyeza imvula. Ngizothi namhlanje mina, ngizothi namhlanje ebusuku, ngizothi namhlanje ekuseni, imvula iyeza nakuwe empumelelo. Ukuthi uyayibona kamakhelwane, ukuthi uyayibona kwabanye abantu, nakuwena isazonetha. God bless you.